Ngifisela impumelelo nenjabulo empilweni yami kupastor oningi. Unonhlanhla Mthetho uthi amen pastor oningi. Ngicela ukubuza uchaza ini ukupha amakhulu othile ekucaba uqimbile ngaphezulu ekucaba emhlanje. Kungasho into ehlukahlukene ukucaba engaza kwethu ngoba kukhona ukuthi uvele uyagula ubambekile emoyeni nasenyameni uyagula. Bese uphuphumelaphi ekucaba ngezinto ezithile ezizokhipha lokhu kufa emzimbeni. So bese kuba khona la khona uphupha nje ugcatshwa kanti awugulile indawo enomuntu ocabayo umazi yebo. So ngeke afane nophupho. So esingakusho singathi thina sizobheka in 3 or sizowenza ama scenarios awu 4 with number 1 uphupha ugcatshwa sekuthatha nje uPaul uma ugcatshwa futhi ukukhuhlwa ngomuthi uma ungaguli. Lusho ukuthi kunomkhunkuli ozama ukufaka imithi emibi ngaphakathi yabona. Number 2 uma uphupha futhi ugcatshwa sekuthatha nje ngoPaul uma ugcatshwa futhi ukukhuhlwa ngomuthi. Lusuke luqwashisa kumele usukume uthole usizo lokwelashwa nemikhuleko enamandla ngoba ke uthulelwa ngesilwane ukuze sigcabe noma ukuthi igcabe ngemithi. Number 3 uma uphupha ugcatshwa futhi sekuthatha nje ngoPaul uhleke uma ugcatshwa futhi ukhuhlwa ngomuthi uma kungukuthi ubanjwe ukugula. Lusho ukuthi usuke uzolulama nokuthi usuke uzolithola usizo oludingayo lokwelashwa. Futhi lowo muntu osuke egcaba mangukuthi umuntu omelaphi sokusho ukuthi lowo muntu lo uyena ongakusiza ukuthi ekhiphe leso sigulo esimisa ini izingcabo kuwena. Number 4 asiphethe ngokuthi ke uma uphupha futhi ugcatshwa uPaul uma ugcatshwa kepha ungafakwa muthi usikwa nje umuntu ekubekeza nje. Lusho ukuthi uzothola inkinga uzobhekana nezinkathazo mhlawumbe noma uzothola ukugxekwa okubike kuzobe kuvela mhlawumbe obalulekile empilweni yakho kungekudala. Siyabonga besibeka nje ukucaba ukugcatshwa yabona. Siyabonga uNkulunkulu ekulonje ngakubusisa.